Bazalwane, umyalezo obalekile uphuthumayo. I am very very disappointed mangisezwa ukuthi kunomuntu osafaka imali ethi ufakela uKhehlelezi. No matter how many pictures that person eshintsha i-status zakhe efaka mina, ngidisappointed makusenento enjalo. And lo piece message engushoyo bengifisa ukuthi noma kuthiwa lento uyibuka ku YouTube noma uyibuka ku ungamle bese uhlale everyday uposta ku TikTok wakho uKhehlelezi akafakisani imali. uKhehlelezi awukhulumi naye ku Facebook, awukhulumi nami kuma inbox. uKhehlelezi akasendisani i-friend request, angisendele i-friend request mina. I'm too busy. Ma unomuntu osakhuluma naye ku WhatsApp ethi uKhehlelezi mblock. I am too busy for those things. Ngisho kuthiwa une number yami, yes, personal number yami ka WhatsApp it's 071 1307808, but ngeke ubone ngikuphendule ngaleso sikhathi. Uyobona manje ngikuphendula maybe futhi the only response engikunika yona inamba yasesigodlweni yase call center. Angikhuluma, angifuni sibe abangani. I don't want us to create friendship because ekugcineni abantu abangishayile ngishaywa abantu abathi babangani. Akazi ngasukela umuntu ole kude ezongishaya, kodwa ushaywa abantu owawudla nabo esitsheni.